ubaba wengane naye ngazi ukuthi khona enziwe khona. Mhlawumbe kuzofanele ukuthi sigcizelele ukuthi nakubalaleli umuntu ngaso sonke isikhathi kufanele ahlele azi ngempilo yakhe ngoba kunabantu ngempilo yakho abazi kangcono ukudlula wena. Uthi uhlezi ulele kube nomuntu oyibona impilo yakho ukuthi angayithatha ayibeke kuphi. Ungcono umuntu othi impilo yakhe angayithatha ayibeke kuphi ezingeni eli-right ukuze uphile right. Manje kunabantu abanomona ngoba ukuthakatha kusukela straight emoneni. Kuthi umuntu efikile endaweni ebona umuntu emthole lo muntu ethandwa bethandana abe nomona nje walokho yini engayenza ukuthi bahlukane ngingene lapha. So kufanele ukuthi umuntu aye kumuntu othandazayo ayihlole lento ukuthi ngene kanjani lento yokuthakatha kwakho ngoba ungayibiza ngesichitho kanti ulunjiwe. Uma ngena ubulumbo sekungena ubuthakatha okunye okuzonza ukuthi into yakho noma ilahlwa njengesichitho ingakwazi ukuphela ukuze umuntu athandeke loya olunjwe imali. Ngoba lokhu ukuthatha imali uyinikeza umuntu ku right ngoba sikhombisa ubuntu umuntu mayicakekile. Ku wrong ngokuthi uma ngabe umuntu esekubonga ngokwenza into embi ngoba mfana umuse emndenini mawungcono khona abantu abakwazi ukuthi mawufika nje uthi ngiyakwagogo ngiyakoma mncane ngiyakobani ngiyakomalume ngiyako auntie umuntu athatha imali uthi uyamupha wena ngokukhulekile bese ethatha imali ayoyisebenzela ukuthi ingasahlali uyasebenza kodwa imali ayihlali kuwe ulunjiwe kulunjwa imali. Manje ilungiswa kanjani isimo esikanjalo? Yikho kufanele sibuyele esintwini esithi noma singathandaza kumveli nqanga ngoba uNkulunkulu ngesikhathi beqala ukwenza izinto uyabona kodwa uNkulunkulu uyamfuna umuntu okwazi ukuhlehla athi konje yini engingayenza ukuze ngiphile ngoba ngeke ngiye kule nto ethi kungisiza ngoba kaze ngibone eBhayibhelini ngeke ngizwe nje kukhulunywa ngakho but ngifuna ukuthi uma umuntu kufanele akwazi ukuphila kufanele ukuthi aye kumthandazi mayikholwa kulokho uma kufanele akhulekiswe noma aye enyangeni fanele anikeze umuntu okubulala leyo nto ngoba isuke isiphila na igazini ukuthi kufa imali mayifika imali kuwena kufika inkinga mawuthi wena ubudget into ingasenzeki ngesikhathi ufuna ukulungisa lento ebudgetele enyangeni ayenzeki kufika inkinga ezokwenza ukuthi le mali iphele ungasayilungisanga le yanto. Nangomunye la usenda i-message uthi sanibonani baba Ngobese no Jacinta ngisaba nokusenda i-voice note ngathi uzongizwa lo sisi wangithumelela ngezipoki angilali ngifika ngabo 7 late ayikhethi noma ikuphi sengahamba abantu abahlukene angisizakali 4 years manje kuphela imali basho into yedwa bathi umna kwethu and angisekho kuloyo muntu ubuthakathi ngempela kukhona. Into ebaleka kakhulu ukuthi yena sazi ukuthi umuntu lashwa kanjani uma ungamhlola ngoba kumbe ukuthi umuntu afike kimi njengoNgobese ahambe engalaphekanga and into icaca ukuthi kunetha hamba naye ewisa ngisho izitshe endlini khona umuntu ongalali ekusuku othelele kube kuvuka unyakaza umbheda xa uthi why ngoba masikhuluma ngokuthatha sikhuluma ngento ekhona omunye umuntu angasho ngendlela kodwa nje basikhuluma ngento ekhona straight efuna ukuthi umuntu before ucushwe ukuthi umuntu bese kuba nokugadla into ikwazi ukubuyela then akube ukuthi wena uyayiflasha lento ekuwe emzimbeni engesuwe ngoba usuphila nesipokwe ngoku umuntu mezokunika isipoko uyethune namagama nesithombe sakho ngoba yona lento sisiyokuthi siposte kuma status izithombe zethu ku right kodwa kwesinye isikhathi mase ufuna ukuthakatha umuntu uyaprinta lesithombe bese ethi mayifuna ukusebenza ngawe asebenze ngesithombe bese eyofika straight ethuneni afike enza into yokuthi uyakuthakatha yabona ngangcono kube sikhuluma ngokuthi wena usuke wenza yonke into yakho nje uvikelekile ngoba inyama le ifuna into ezokwazi ukuyivikela straight uma ugadlwa ngabantu abanomona ngoba uthatha kusukela emoneni nasenzondweni ukuthi nje ugcina ube negazi elimbi ubona ukuthi ngangathandeka angaxabana nganamuntu ngisizele umuntu izolo namhlanje seshintshile usengilandela umuthi futhi. Right, masibuya ke siqhubeka nama voice notes ngiyabona impela yatheleka nifisa ukuthola i-guidance khuluma la ngokuthakatha ukuthi kahle kahle kuyini and ngiyabona abanye bayakhala ngeindlela ezihlukahlukene abathakatheke ngazo. But you miss someone from a 103 drive. How does she? Msakazo njani ngicela ukungazisho igama ngibe anonymous. Ngibingelele nakubaba lo lapha e-studio. Hayi ngithi mina ukuthakatha iminingi kakhulu bukhona abantu abayeke ukuthakatha. Ungafisi into kamakhelwane ungenayo. Especially thina ke sihlala nabantu abantu bayathakatha kakhulu uthi umuntu elele ebusuku ukhambile wanebhekwendlu. Kodwa manje umuntu uyabheka labantu abathakathayo abanalutho aba improve empilweni kunalokho nje imndeni yabo nje ningane zakhona siphuphile
yazi umuntu uyakuthakathela ukuthi wena uachievile ingane yakhe iyiphara, akusiwena wathi ingane yakhe ayibe yiphara, iyona eyachuza leyo life. So abantu ubuthakathi ngeke baphinde babiyeke, futhi ke abiyeke ubuthakathi ngoba bayagcatshwa yilezi inyanga zabe abayicaba ezibagcabayo, kodwa nje ubuthakathi abantu abamnyama abafuni ukubiyeka nomona. Iyona ke into enza ukuthi kuze kube khona ubuthakathi. Sanibonani kwavuma. Ngisacela ukubuza mina baba wami ukuthi uma usunukwa kuthiwa umthakathi, ungathakathi, kudume nje ukuthi umthakathi, ungathakathi, kusuke sokwenze njani? Sanginuka ayinuka ngosibani ayinuka ngosiwani. Ngicela ukubuza ukuthi ubaba angisiza kanjani. I lost my husband through i-murder and ekuhambeni kwesikhathi ngathola ukuthi umndeni wakhe unesandla ekulimaleni kwakhe because umfowabo befuna ukuthola ngaye ukuze bebelieve ukuthi if embulala uzokwazi ukuthatha isipho anaso samabhizinisi. So lokho ngakuthola mangiya kumuntu. So ngifuna ukwazi ukuthi kubuhlungu ngakonke mama because nomama uyi-involve, umama ezala. Yini engingayenza mina lapho to protect iy'ngane zami because manje ngathi usefuna even ukuthi alimaze ingane yami yomfana because apparently mabeya umuntu wabatshela ukuthi isipho sakhe siwele enganeni yami lencane. So kunokuthi nje ingane kusanivuka ekhaya lisabe. So angazi ngasiza kanjani ngiyabona. Inkinga lethu ishokela kuwena bese udabuke ke ufuna ukukhala. Yo abantu thatha sanibonani kwivuma, niyaphila mangobese nobaba Ngobese. Ngiyafisa la ukwazi ukuthi kusekuthakatha yini mawuthola ukuthi uzolokhu uphuphana ne-ex yakhe uma ngane ungasathandani nayo futhi ungasekho kuyona usumove on, kodwa lokhu uyiphupha njalo iqhamuka ngathi umuntu eza kuwena, yabo, like angani noma uyangithakatha lo muntu or else mhlambe mina ngizoke ngimcabanga kodwa ngizoke ngimcabanga. No. Sanibonani Jacinta nobaba Ngobese, ngicela ukuba u-anonymous. Nami nginenkinga, angazi ukuthi mhlampe ingabe isuke ekhaya noma ikhona la emsebenzini. Ave ngingathandeki emsebenzini, umuntu umane anginyanya nje ngingenze lutho. Ngiyasola nami ukuthi mhlampe yiyo lento yokuthakatha, angazi ukuthi ngingenze njani ukuthi nawakuwathakatha uvelayo. hey Bonke bathathi. isho leyo nto. That's the sounds of Angie Stone with More Than a Woman on Vuma 103, making it time 41 minutes after 10 o'clock. We've got some important announcements to make. Masibuya sizolo sesithatha amanye ama voice notes akho. Ubudila usho something very interesting. Awuphindele that usho manje. Uyazi bengifuna ukuthi kubo bonke abantu abashoyo la, abantu abathakatha, akekho nje umuntu ukwazi ukuhlambuluka ngoba into mungasayifuni ngabe uyasho nami ngake ngayenza ngamthakatha umna kwethu ngathakatha. Yabona ukusho nje kunankinga ngoba uzongathi igama lakho ke uvele nje ukuthi ngakwenza ukuthi oba konke ongawazi ukudlula kuyenxa ukuthi awusho ukuthi ngake ngathakatha nami. Yeah, Masibuya. Where do you see yourself for the next 12 to 24 months? If it's living debt-free, then Pinnacle Debt Solutions want to help you get there with our alternative debt restructuring solutions. Book a free consultation Cela mama with ikumuntu solutions wewasho. with no upfront payments and a personal payment plan is interest-free because Nzima. head to www.pinnacledebt.com and fill out our easy form. Send a WhatsApp Kunzima. Abanye baze bebanje umzini nabantu bebhizi. Umuntu uyambona umuntu ulale engadlile kodwa unayo into ukuthi alande imithi azoyenza emzini. And worse kwangempela yazi ukuthi umuntu othakathayo akana lutho. Ukufikelele endlini ethe
umuntu uyabuthakathela ini andilento engihlele ngiyibuza ukuthi kanti why vele ngoba ngi-understand uthakathela ini ngoba le mali uthakatha ngayo ngabe iyona uthenga ngayo izinto asifani sabantu abantu banesibindi abantu banesibindi nakho lokhu kubuphunya inhliziyo ukuthakatha lento ukuthi ingane yakho uthi angifuni iganwe ngoba ngayifundisa ibophe inhliziyo nje ukuthi njengamtholi makoti uthakatha leyo nto uganile wena wazi wazala ingane kodwa ingane yakho ufuna igane uvimba ini ufuna ukwenzani ngengane yakho ubani kanti ufuna ayifundise ubani bafuna yondle kuzikhulu kuzibonakale ke ithatha umuntu ithatha umuntu ngoba wena wayisupport wayondla hayi ngeke yami ngane igane ngayifundisa kanzima awusaziki asaziki kunabantu abangaganile abangathakathwanga abathakathwa abantu ababazalayo inhliziyo ayibo Isilonda ngimuntu thola ikhambe umhluma what product induku yakho iyawa noma ithamba usasenkundleni usho ukuthi inhliziyo yakho ayishayi kahle imithambo ivalekile noma unoshukela ne-BP thola ikhambe uphila sala lizokumangaza uma uphelelwa imizwa yocansi thola ikhambe uphondo 21 years ago ungawaphuza kanye kanye uwenze ikhombi baxhumana nodokotela kule namba 082-816-1864 noma ufike ehammersdale e-Unit 2 kuGoslow imikhiqizo yethu yatholakala emafamasi ilapho Cruise on Vuma 103. Sanibonani Jacinta nobangobese ngicela ukuba u-anonymous nami nginenkinga angazi ukuthi mhlambe ingabe isuke ekhaya noma ikhona la emsebenzini ave ngingathandeki emsebenzini umuntu manje nginyanya nje ngingenze lutho ngiyasola nami ukuthi mhlambe yiyo lento yokuthakatha angazi kodwa ukuthi ngingenze njani ukuthi ngisizakale ngiyabonga Cruise on Vuma 103. Sanibonani kwivuma niyaphila amangobese nobaba Ngobese ngiyafisa la ukwazi ukuthi kusekuthakatha yini mawuthola ukuthi uzolokhu uphuphana ne-ex yakhe uma ngane ungasathandani nayo futhi ungasekho kuyona usumove on kodwa lokhu uyiphupha njalo iqhamuka ngathi umuntu eza kuwena yabo like anganoma uyangithakatha lo muntu or else mhlambe mina ngisuke ngimcabanga kodwa ngisuke ngamcabangi no Cruise on Vuma 103. Sanibonani kwavuma. Ngisacela ukubuza mina baba wami ukuthi uma usunungwa kuthiwa umthakathi ungathakathi kudume nje ukuthi umthakathi ungathakathi kusuke sokwenze njani right my voice notes lawo siqalela umthakathi ungathakathi sesebenza njani kuyenzeka ukuthi uma ngabe umuntu ezelwe ekhaya kube ukuthi ekhaya ukhona umuntu wayenza kabi noma wayomthakathi ngesikhathi umuntu edlula siyazi ukuthi ekhaya uma kwedlula umuntu kusuke kuzothi uma kuba khona umuntu kube nesithombe salowo muntu kuwe emzimbeni or kube nomuntu ohlala kuwe njengesidalwa kanti wayingenzi kahle uhamba kufike la abantu abazokuthuka khona ngoba uthakatha wakwenziwa umuntu ngoba ungenwe umuntu ophila kuwe owayinenyama vele yokuthakatha then bese kuba nenhlamba khona umuntu ovela asukelwe ngenyama embi kuthiwa lo nje simbona ngalana suku uyayiphumela kusuku uyazuqaza umuzi wakho kuthiwa kalali kufanele wenzeni usuke nje unenyama embi abantu bezoshona uma yini kuyenzeka uphumelele ube nezinto abantu bakuthuke ngoba inhlamba ukuthi umuntu uyathakatha ngoba kufanele sibe nesiqiniseko sokuthi uma umuntu uyathakatha umbone enzani ngoba ukwazi ukuthi umuntu uyathakatha ungambona ngenze ngaphandle kumuntu owenza into yakhe yemfihlo ukuthi ahambe landa zonke ichitho lezo kuhambe enza ukuthatha isichitho uthatha ukuchitha umuntu ukuthakatha lokho yabona so into esingayibeka ngokuthi uyenzeka ugogo lokhuluma manje kungenzeka ukuthi emndenini wakhe unje umuntu mhlawumbe ozama izinto bese kubona ngendlela bakho umuntu inhlezo ungu5 ekhaya
bese kujika bona bomndeni wakho bethi yini wena kwangathi nje yini igazi elimbi enye izinto ifuna wena ugeze ifuna wena usize uyisize ngokwenza something ukuze kuflash into embi kuphela inhlamba ngoba inhlamba mayikhona manje uma kukhona into wayithu weqala emndenini isozovuka la ayikazwakala uma wengane lo phushwayo lo umfowethu uright ngokuthi ampuma engane mawukuthi phela amanzi angithi uyakhumbula kamakhona aphindame and okunye kufanele singakukhohlwa kuyenzeka ukuthi uphume kumuntu kanti mina ngaphuma ngakuwe bese landa izinto zokuthi ungahle umkhumbula then naye lo baba ufanele abe liqinisele lithi yena akamkhumbuli lo mawengane so ukuthi kumele abeshona ukuthi ngempela ngimkhumbula phuma entweni mawuphumile musu ukuphuma ungaphumi alright okunye ke eyogcina ke voice notes bikhuluma ngokuthi akathandeki emsebenzini yikho lokho sichazayo sisi ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu abe nenyama embi kube ukuthi inyama embi yikho ukuthi kunezinto ezichitha ngoba asigade lento yokuthi uma uthandile noma uthi wenza into zakho kube nabantu behle bekhafula ngechitho kuyenza ukuthi noma usufika endaweni ongathathanga kuyo bese uhamba nesisidini esenza ukuthi ugcina ungathandeki endaweni kube ukuthi nje uba umuntu omubi usho ngathi uyahleka usabona wakho nje into embi abantu abangayithanda ukuthi uhamba nenyama embi ufuna ukuthi uthole zokuhlamba nokuthi ubheke ukuthi kanti yini le edani bangangithandi kangaka Kuyazwakala but masibuya sizobe sesigoqa nje kodwa kwamanje ngikwazise ukuthi if you're into movies, well the epic next chapter in the cinematic monster verse pits two of the greatest icons in motion history against one another. Now these two, the fearsome Godzilla and the mighty Kong, face each other with humanity being caught in the balance. You can experience this monstrous battle in IMAX from 26th of March if you visit www.staycannycore.com to book for Godzilla vs. Kong. And we will see you at the movies, but also remember to wear your mask. Masibuya ke. So besithatha ama voice notes akho okugcina ngwabona amaningi impela angiboni ukuthi sizokwazi ukuthi siwaqede wonke kodwa sizozama. Looking back, I can see the things I should have done. Mama lo emeda uthini into yakhe uyayizwa but Nginibingelela. Into enginothisile ukuthi akekho umuntu ozalwa ewumthakathi. Akekho umuntu ozalwa ezonda. Okuyile nzondo endapha yenze umuntu wawumthakathi. Umuntu maye kwenze kabi uendapha ungasamfiseli nawe okuhle. Lihle nje iqiniso. Kwamina nje khona ngisafuna umuntu ukuthi ngimthakathi. Awonlayi. Yeah, ningixolele bafethu kodwa iqiniso ngishoyo. Ngazalwa ngi-right but ngishintsheke ngokukhula kwami. Ngagilwa umuntu, ngiyafisa ukuthola umuthi ukuthi ngimthakathi. Ngizozama futhi ngicina ngutholile. Nangomuntu. Ngiyanibingelela kuvuma. uNkulunkulu amenza mnandi topic enikhuluma ngayo. Naye wawala lesiqilo zakhiphela umuntu. And yazi into yenzile uzungena endaweni bazoyenza nawe. Siyaphela abathakathi, kuthakatha ngisho izingane ezincane engazi ukuthi le umuntu uzotholani ekuthakatheni. Hey kwaze kwanzima uNkulunkulu akehlikele ngakuthina Nkosi yami unqobe lesisathana okuthakatha kwaze kwanzima. Asinabo nje abantu basemakithi nje ingenxa yabathakathi umuntu athatha imali nokuba imali uyenza idinge ezibalekile empilweni asathatha imali ayithathe kuyothakathi umunye umuntu akaze kwanzima Nkosi waze kwanzima ngiyabonga abasakazi ngiyabonga baba nawe inkulumo oyikhulumayo namhlanje Wathi uyabonga nawe mthakathi yabo. Amen. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesinta nawe baba. Nakhuluma indaba enkulu. Nami yakangenzakalela le nto ngumxolisi emakhaya mina eMpumalanga Township eUnit 6. Yakangenzakalela le nto mina step grandmother esasibeka uhlanga lokuthi into zesingaphumeleli sashona. So ngathola ngomama umprofeti and bangikhulekela nje they still praying for mina konke ngikubona kuhamba kahle because they pray for me in the name of Jesus. Kwasuka nje konke lokho nami njengomntana kaNkulunkulu osindisiwe ngakholwa ukuthi akusenzeki njengoba ayikwenzile yena ngokuthakatha kwakhe lokho. Ngiyabonga silalela uhlelo lwenu lumnandi kakhulu liyasikhulisa liyasiza nje entweni eziningi.
Sanibona Ndizana, ngicela ukubuza uma uthi nihlangana nomuntu wakho otshela ukuthi khona ubulele naye bungalalanga, lokho kusuke kwenziwa yini kumuntu wesifazane? Ngifuna ukuthini? Uphuphelele umuntu wesilisa ebengalalanga. Uphelele umuntu esesangalalanga naye. Iphupho. Then uyenkonzweni ikamera epushini. So Ngicela ukubuza uma uthi nihlangana nomuntu wakho otshela ukuthi khona ubulele naye bungalalanga, lokho kusuke kwenziwa yini kumuntu wesifazane? Cruise on Vuma 103. Amen. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesinta nawe baba. Ngakhuluma indaba enkulu. Nami yakangenzakalela lento. Ngumxolisi emakhaya mina eMpumalanga Township e-Unit 6. Yakangenzakalela lento mina i-step grandmother esasibeka uhlanga lokuthi into zethu ingaphumeleli sashona. So ngathola ngomama umprofethi and bangikhulekela nje, they still praying for mina. Konke ngikubona kuhamba kahle because they pray for me in the name of Jesus. Kwasuka nje konke lokho, nami njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngakholwa ukuthi akusenzeki njengoba ayikwenzile yena ngokuthakatha kwakhe lokho. Ngiyabonga silaleli uhlelo lwena lumnandi kakhulu, liyasikhulisa liyasisiza nje entweni eyiningi. Cruise on Vuma 103. Ngikubingelele. Into enginothisile ukuthi akekho umuntu ozalwa ewumthakathi. Akekho umuntu ozalwa ezonda. Okuyile nzondo endapha yenze umuntu wawumthakathi. Umuntu maye kwenze kabi uendapha ungasamfiseli nawe okuhle. Lihle nje iqiniso. Kwamina nje khona ngisafuna umuntu ukuthi ngimthakathi. I won't lie. Yeah. Ngisho ngaze la ngi-right but ngishintsheke ngokukhula kwami, ngagilwa umuntu, ngiyafisa ukuthola umuthi ukuthi ngimthakathi. Ngizozama futhi ngicina ngutholile. Azome khona indlela esingazama ukuthi ubhuti simtshele ngayo ukuthi angabe saqala ngoba hayi le ndlela afuna ukuyithatha angiboni ukuthi izomngisa empumelelweni. Mhlambe kufanele sithi icala elithethwa ngelinye icala ngoba umuntu othakatha unecala. Awuzonza ukuthi mayidlula la emhlabeni ayome ecaleni lokuthi yonke into ayenzile vele yayiyimbi. Ngisho emndeni wakubo ngoba umuntu nomndeni mabe abantu abakholwa akho bathi umuntu mayidlula la uya emndeni wakubo akayizulwini. Umuya nobubi bokuthakatha usayofuna ukuthi ugezeke ngale. So lo mfo bekufanele kube ukuthi yini angayenza ukuyivikela aphume kulomuntu othakathayo ngoba lo muntu omthakathayo wayenza angayazi. And yena njengoba kuukuthi umuntu ophilile obona ukuzula ubhlungu asivume ngoba impilo ifuna umuntu ozokuzwa ubhlungu bese bukuthi emhlabeni ngaphila nabantu bokodwa khona abantu abangakuthandi. Yabona ngeke uzukhuluma ungathandi ungazange uthandwe. Yabona so ucela ukuthi kube ukuthi kuyikhona edlulayo bese kuba ukuthi yini angayenza ukuyivikela ukuthi umuntu ozama ukwenza something ngoba uNkulunkulu bengekho kuye ngaba kaphilanga. Yeah. And ngiyamuzwa lo siseshisa nje sesivala ngaye sesivalelisa as well othi yena kuhlale kuthula le nomuntu esilisa kodwa ngazalala naye into enjani le. Angithi lo muntu uthakathwe ngesilwane. So unendoda nje oyayiwethini kwakhulunye igama lakhe ehlimvakashela special makuzofika indoda yakhe kuba ukuthi kufika kuqala lo muntu and makufika lo muntu kube ukuthi unganyiwe. So makufika umnyeni wakhe serious kuba ukuthi ngazi ukuthi ubekalale nomuntu into enziwe kuganga. Funa thola umuntu ozomsiza ukuthi kuvalwe leyo nto kubulahlwe leyo nto empilweni yakhe kuze abuyele normal. Ngicela usho abafisa ukuthola bangakuthola kephi kanjani? Bangithola ku Facebook, Instagram, ku YouTube Dr Ngobese nalapha ku 078 191 1010 078 191 1010 na 072 27 68936 ya WhatsApp uma shumlezo yakuthola uma singakuthola ngefoni. Sabangakhona ngqonqosho sokubona ngalo amsombuluko nganali holiday. Amen. Amen.